Yenzani ingoma yami? Amani. Thindana. Hayi bona. Camathanda ibhayisikili. Hawu awudedi wena iliphi ibhayisikili lakho? Lelangasekhaya. Uyafika. Ngangivile. Hayi. Machi. Sawubona. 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 Unjani? Right. Eh, kahle kahle angikho right. Manje Athi ngikubingelele unziba. funa yenze njani? Olu hawu ibelele kangaka. Angazi. Kanti sibangaki kuwena? Ya, qhubekani. Sibangaki kuwena? Mase kuthiwa uyakhetha ungakhetha ba? Amanga. Hayi phela musukama. Hlezi ungenza isilima. Ngani? Ngathi ngikufonele ungabamba amakhona. Vele ngeke ngiwabambe. Kodwa wathi ngikufonele sakufonela. Yabo ke sathi yini isilima? Vele. Hawu, isilima. Hhayi ukuthi wena isilima wenza mina isilima kodwa ufune kubukeke emphakathini engathi wena isilima. Kanti ufunani? Ngizobona wena. Ubani? Sebeyakubhora laba abanye usufuna ukuza kumina. Angazi nje. Mazoda kanjani? Anginowena angilolokhu ungibamba. Kazi ufunani kumina? Angikuzwa. Mamesha, ufunani? Ubani? Ngoba understand, ngiyakukholela wababa kakhulu kodwa wathi ngikufonele. Yabo. Wena wawenzeni ukuze ngingawabambi namakolo? Angazi. Oh, shuthi ucabanga ukuthi mina isilima. Ukufa mina bafethu, angithandi ukufa mina bafethu. Hayi sikephi la kwena? Ubona bafethu ngishaya. Awunangi Ngiyacela mfethu, ngicela ungangishaya, ngiyacela mfethu, uma wami nogogo wami bayagula esibhedlela, ngicela ungangibulali. Ngikusaba kabi. Ngiyaxolisa. Siyaxolisa mfethu, siyacela. Awu mfethu, dangerous man. Ukubona mfethu. ngishaya bafethu. Awu dangerous man. Mina ngingasho ukuthi ngiyangicela, ngicela, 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 ngathi noma kufa. Siyaxolisa mfethu, siyaxolisa. Now, now. Kodwa sicela ubambe igama elilodwa ungasibiza abafazi. Uzokwenzani? Ngeke ngenze lutho kodwa. Uthi mina ngenza njani? Yo, iyasho. Mina ngenza njani? Awu mfethu, ngiyacela abantu. Ngiyacela mfethu, ngiyacela abantu ungishaya mina uma ngishaya ngebanga. Ah! Ngiyacela. Yabona iyancinza mfethu njani? Ngiyacela ngixolisa. Iyashisa mfethu. Mabra. Ngiyaxolisa manje, angifuni ukulala. Ngiyaxolisa. Iyancinza yo. Kumele uyoxoxa nosawoti. Nje ngiyamsola ukuthi asimhluphelanga nje. Yo yo yo. Yabona lathi bakuphucile fana wena. Yo, baqale ngawe boy. Yo. Yo, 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 wena yancinza. Wena wahleka. Yo, fana. Sambeni bafethu. Ayikesha mpinoze ngithole sesibili. Yazi bese nobe sehlukene bese yazi ngimthanda kanjani. Yo lapha beyi yonke into enginayo empilweni yami manje. Ngithanda empilweni. Shosho kumina. Ngiyangijwayela-ke shame. Ngiyangijwayela. Sakho lo? Hayi bo. Wena ukhuluma ngingasaka loyo sihlamba senje. Manje. Akusona isihlamba senje okokuqala. Nangambulala nje lo muntu phambi kwakho. Awu, vele sengihlukene naye. Uhlukene mfana. Bengasamfuni. Lo muntu uzomshada, yazi. Awu, sorry. Angisawudingi ngisho sikhathalele. Bawani, yabiwa yini. Shada. Hayibo, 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 hayibo. Manje ufunani la? Hayi, ukhuluma kude. Umhlabani lo muntu ongathini. Hawu, nawu lana. Yazi ngikubona. Hey! Ish, mfethu, ngiyaxolisa lento engayenza kuwena. Ish, mfethu, phela lento le eyenzeka mfethu eyokuthi mina nawe phela sihlukane nje kanje. Ngikuthanda. Ngoba ngakushela laphana, ngangakushelisa ukuthi ngifuna ukudlala nawe, yabo. Sacela ungixolela ngaleyo nto leyo eyenzeka ukuthi nje behlukane nje kanjalo. Kungabanga ngisho naney'tori ey'theni nje mfethu. Mfethu, buka phela. Buka. Ngivele ngiphele nje yabo. Sami, ngishiya lapha. Mnandi mama wakho shame. Ungaya. Ukhuluma ngefoni. Elalela-ke baba, yabo namhlanje intombi yakho yangafika la kumina, uzongibona kahle. And futhi ngazongijwayela kabi nalo mgungu wakho yazi uye ukuhlupha iy'ntombi zami ngoba uzobona. Wanga yabo yangafika nje. Ncinci ngiyafana nogomela. Umango indaba manje. Manje besaba ukungishaya ngempela ungishayela umango. Uyuqebuyele mama wami, angangibotile umakhulu. Ukube ngiqhathekile lapha esihlahleni. Ngisawuluma ngakho, ngisawuluma. Ngiyaphelile. Ah, ungathi ngubona ubala. Awunakho nje uphela kanjalo la. Okay, asambeni sengala. Oh, uyavuma kodwa awuvumi kubaba. Belumanga amamiliyoni. Ngoqeda ngulumile. Hayi bo. Ngathi ugembulaza. Okay, adlulile lapho ngicela ungivumele isifundo lento iyona. Ayinziwa yamantombazane. Yenziwa abafana. Hayi kwahleke phela kubhalwe ukuthi abafana namantombazane. Okokuqala. Uyasaba isibhamu. Bani? Wena. Wangibona ngithokuqambeni. Okay, sengiyakhumbula. Wayenzani kodwa ngaleya langa lelana? Eh, nganda Mama, ngawo. Okay, phela. Ngaba ngokuhamba manje. Ngiye ekhaya. Angifuni. Awu, manje kubanda ngisho kubanda kanje. Mfethu, ngiyahamba. Hayi phela mfethu. Hayi phela nawe yazi ukuthi noma ngihamba. Hawu. Ngihambe ngenkani. Hayi bo, phela ngizokubopha. Oza. Ngobani?